mfowethu ukuthi uyawazi umngcelo South Africa ukuthi ume kanjani. Ngizocela nje ukuthi ngeke nihambe niyuvakashela umngcelo South Africa ngoba sakhelene neMozambique, sakhelene neSwatini, sakhelene neSotho. So nihambe nibheke ukuthi le mingcele le ethiwe ikhona imingcele eyenziwa uhulumeni omdala. Kwavele kwafaka ucingo lolenkoba. Lokho kusho ukuthi ngihamba iminyaka lelo cingo ugcina selokhu. Abantu bazinqamlelana. Ngisho ukuthi kukhona ucingo abantu bazihambela ngoba inomlando. Iqhamuka emlandweni omdala la kwafika khona abelungu befika la eSouth Africa bafike bahlukanisa imindeni. Kwathiwa la sekuseSwatini, la sekuse-South Africa, la sekuse-Lesotho, la sekuse-South Africa. Manje mawuhlukanisa abantu bahlala endaweni eyodwa bakhelene kuyisizwe sodwa ufaka ucingo phakathi nendawo. Angeke uzobazana ngoba kade bevele behlala khona befuya imfuyo zabo benza unkini. Yileso simo esibhekene naso nje. Manje seqhamuka-ke nabaqhama kude hayi la eduze basebenzisa zona lezo ndlela zokuphila ukuthi vele abantu bahleli la bakhelene. Abantu base-South Africa bathenga esitolo, bathenga izinto bazithenga esitolo sase-Swaziland, bathenga isitolo sase-Lesotho, bathenga isitolo sase-Mozambique, nabaseMozambique njalo bathenga la South Africa ngoba bakhelene labantu bahlala endaweni baphethwe inkosi eyodwa, baphethwe iy'nduna ezodwa, bawumakhelwane bayihlobo. So kuba inkinga-ke ukuthi ubone ukuthi kahle kahle imuphi umngcele la abantu mabehleli